Igama kuphala isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini. Ingwele le ebhuqabhuqa imiza abafakazana ngothola lotho likamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifice insimini xa muxakile sazoshuba kusengenzeka noma yini. Nguma faphuke njengeta ngabanenge unogwathogwathwa ekhulule kufuka amakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana. Dama engasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphuma mihla namalanga mthobo ogelezayo ungabonakala amanzi aqhamukapi kubonakala lapho ephuma khona. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo baqale bangangithanda kodwa ngamaqiniso ami namhlanje bayangithanda nawo ngangithanda uzungithanda wena onyanya ofokof ngeke ngize ngempatha. Let me set the record straight. Sikhathele abantu abakhuluma izinto bengazi bathini noma yinini mangishinto isuku izoba njalo. Uyabona lo mfana loya lo onento engathi lo nelumbo lapha ya hydrolysis lo yamfana onale la lumbo leliya ngithi mina noma ubani ekuthiwa uyinyanga ngeke ayilaphe lapha isidlulile esigabeni sokuthi ngathiwa ilashwa umuntu oyinyanga. Ifana nomuntu makuthiwa useshonile noma ama cells aleyo party asefile ama cells usuku umuntu engeke sakwazi ukureinstate ama cells asefile emzimbeni. Kulomfana ayikho inyanga ezoyilapha leyanto uma ithi khona mina alone ngakhipha 100,000 nginike mase sibeke isikhathi at least a maximum of 1 month ukuthi iqali ifinyele yanto. Uma kunesonto sonta kulona ngabe usonto esontini nenkosi yakho la usonta khona leyo nkosi ngeke ilaphele akudlalwa phela ushubhesha akuyi ngokuthi bayangithanda abalandeli bami lento it's very serious. Leyo nkosi osonta kuyona noma kuthiwa yipi ngeke izilaphe kanti leyo bishop osonta kuyena fuck off ngeke ilaphe lento. Asidlali la ngiyawazi nomqondo wabantu lokuthiwa zama kulo uphinde futhi uzame kulo asidlali la lento izolashwa yimi futhi nami ngizobamsana noNkulunkulu wasesibhedlela futhi ngizwane kuthiwa lo mfana lento ilaphekile kobe khona isibhedlela kobe khona nami sobabili ngoba manje asuku 17 nje athuyisa lo mfana esibhedlela mhlapha isilwane lesi singakwazi ukungena kunesi noma kusista noma kudokotela avele angamtreat with care avele abe nolaka. Awuyazi liyonto uya esibhedlela uyobeletha noma unesigaqa uyohlunza masepha by mistake kuthungeleka iskele phakathi noma iswap phakathi noma kuthungeke ithumbe wrong kusuke umoya ohamba nawo ulwa versus usizo oluthola esibhedlela. Kodwa mina ngizobe ngigade lento umoya isibhedlela sobe senza umsebenzi waso. Ngithi mina ngisho baba ungasuka ayisekho esigabeni lento ifana nento engangisho ngithi ukulanda imali ebank kuthiwa ufica imali isendlini ebank lonto ayikho esigabeni somuntu onormal ophilayo. Ngazi abantu ukuthi bezwa kanjani abantu inkinga yabo abafuna uqiniso. Uma kukhona inyanga noma umprofeti noma inkosi yebandla elithile ekuthiwe iyasupportwa ngithi ngeke ilaphe lento. Uma ethi ukuthi kukhona yedwa othi mina king ngizogcaba lento ifinyele ngithi uzonikwa yimini 100,000 cash lo muntu. Kodwa asibeke inyanga ngoba mina ngijaha ukusebenza mina noNkulunkulu wasesibhedlela futhi lo mfana nomndeni wakhe lento engiyishoyo bazoyithanda futhi bazoyizwa ngoba lo mfana ubegqigqa inyanga before izibe ngaka ingakabi ngaka isancane ehamba inyanga lokuthiwa izolashwa lento ikhula nje ubezihamba lezi inyanga ezizozazi inyanga azihambile yilezi ezibuyayo futhi manje zithi hayi ngingaphinde ngizame mfana elayana impilo yomuntu akudlalwa la. Wena ungafuni ukuyizwa leyo nto baba fokofo ifana umuntu bethi ufuna umsebenzi ngeke uthi hayi ngizokuqasha ukusebenze kwami
ifuna ngamandla nawo wokulawula imimoya uhambe uyolawula kuvuleka amathuba emisebenzi inkampani ngithizeni kuvuleka amathuba emisebenzi kwi department thizeni some things applies yes uyile bhedlela bazama babona ukuthi lento isi abnormal for a normal treatment isidinga kusho mina idinga operation yakhe uma kukhona inyanga ethi king ngithi mina ngizoyilapha sibeka 1 month ngibeka 100,000 umfana afuna impilo ibuyele kunormal njengamanje lemidlalo edlala nakuma social media kube ngathi kupruvelwana ipoint kuthi why usibanibani njengoba engayilaphi le futhi akakwazi ukulapha bafethu nani izinyanga mina ngimgceki ngongakwazi ukulapha lento ayikho esigabeni eselumbo elinormal ayikho lapho ayikho esigabeni so sedu kunabantu abashawe izistroke abahamba kanje ekade behamba inyanga befuna usizo abasizakala ngoba yindaba it's because igazi alisakhoni ukuflow properly kuma veins and ama cells ase dead lapho mangabe umncinza akusazwakala umfana sekugcwele into ezenza sajeli like lapha ngaphansi ayikusayona into normal so uma kukhona inyanga ethi mina king ngiyama noma kukhona umuntu othi sibanibana ngayilapha lento ngiyakutshela ayikho lonto uzolokudlala ngumfana nje and imbiza zabantu abahlukene ngoba abantu abahlukene banemimoya engafani awukwazi ukuphuza imbiza zabantu abahlukahlukene iyona lento egcina imimoya ilwa ngaphakathi kwena bese bethaba nayi kinibhaka wena uyakhuluma ukukhuluma ikona ukunika directives baba if ungayazi lonto ngisho ummeli unqoba amacala uphinde uphume uhambe uyosebenza wondla ingane enqobe ngokukhuluma nje icala so uma ngabe uzolashwa kuqale kukhulunywe uqala uhlolwe ianalyze into yakho bese uyalashwa awuveli ukuthi umbhozomela ungazange ukhulume le ngoba ikwi public domain usizo ulifune nge-social media yingakho nathi si-engage ngokwe social media that is the only reason why si-engage kanje futhi kumsizile ungena social media because ubesazogqiqa uneminyaka more than 5 to 6 years egqiqa lokuthiwa hayi khona inyanga phesheya elishayayo khona inyanga eceleni elishayayo ilumbo leli khona baba lesima sikho normal angazi abantu bezomanje madoda namanje ngakafuna ukuvuma ukuthi mase ngishilo ukuthi isuke njalo abakafuna ukuvuma abantu zingaki into engishilo ezinjalo mina and abantu bafila kanjani uma ngabe ngizosho into omunye afuna ukuyiphikisa ebazi kahle ukuthi ekugcineni koba njengoba ngishilo ngoba ekugcineni kade ungiphikisa something uma ngabe lonke siyamba ezingishilo ulala kanjani ebusuku uma ngabe uzosupport inyanga engazi kahle mina ukuthi ayinamandla mase ngiyicheckile uma leyo nyanga isi exposeka ukuthi ngempela inamandla ulala kanjani ebusuku buka nje ngendlela enginenhliziyo enhle ngayo ngatshela usikujana ngathi sikujana mfethu uyabona ngoba kudliwe umuzi emhlanga lapho hayi ukuthi ngangikade ngilwa naye noma ngihlekisa khona into ekuthiwa mfethu iadvice yomuntu osenior phela mina zingqana zami lezi funa mangabe mina kungathi ngiyaxabana nalapha ngisuke ngibafaka endleleni ngathi sikujana njengoba udliwe umuzi emhlanga enza kanje hamba uyoshintsha lela joint elapha esicomplas shintshela amasiphe joint wenzeni uwenze abe indawo yokuhlala ukuze izingane zibe nekhaya ungaphileli ukuthi usuzoqala manje uqashe egoli uqashe bengabulena lento yokukhamba ngokuqasha uzuchome ngokuthi nginendlu wazi kathi uqashile ayisifani baba ayiyona into izingane zakho ngelinye ilanga ezingathi ngekhaya yes ungayiveza indlu yokuqasha egoli ungayiveza eCape Town ungayiveza but azikwazi izingane zithi nekhaya kakhulukazi uma umuntu othi unamandla akha ikhaya lezingane njengoba uzolakha esikomplaza uNkulunkulu uyokupha amandla ngelinye ilanga ukwazi ukuphinda uthenga indawo ozokwazi ukwakha umuzi ofunayo wamaphupho ngilalela usikujana ukwenzile lokho ukwenzile indaba yokuthi nje khona into ekuthiwa lifestyle lapha ayisakho lonto sekuyindawo yokuhlala yena nezingane zakhe into enhleke leyo ke into esasifuna so mangabe ngiyishila into guys isuke izoba njalo njengoba ngisho ngithi kulomfana angikhathali ukuthi abantu sebeyithatha kanjani lento abanye sebesebenzisa lento
ukulwa nabantu abathile ngithi mina ngisho inkosi yakho la usonta khona ngeke ilaphi lana ngisho umfundisi wakho ngeke ilaphi lana ngisho inyanga ngisho umbishop ngisho bani ngeke ilaphi lana ayisekho esigabeni sokuthi ingalashwa umuntu isesigabeni sokuhlinzwa njengamanje lana ngisho dokotela ngobe treatment ngeke bayenze lutho ngobe treatment isesigabeni sokuthi bayihlinze bakhipha into engaphakathi bese beyayifinyeza fana noma uzoba nensumpa enkulu ezoba la insumpa ayiwa sesigameni ukuthi uyihlinze bese uyayiputshuza mase kuphuma udoti mayinkulu kakhulu bese uyathunga mayingenkulu kakhulu bese iyaphola bese iyasha kunezi ukuhlinza kuyingcenye yokulapha if umuntu oprofessional so mina lana ngikhuluma noMasaka mina mangikhuluma la mina ngikhuluma mangizokhuluma ngokwe professionalism because ngihlonipha abantu abangilalelayo ngihlonipha abantu abanomakhandakhanda bami ngihlonipha abantu abangithandayo ngihlonipha abangisupportayo ngeke mina ngifele ngizokhuluma inganekwane la angixoxe inganekwane uma kukhona othi king ngithi ngizoyilapha mina akangitshela uyabona phela imino ngophezulu kulabantu imino ophezulu njengoba ishuwa imino ogcina phezulu ngithi ngeke ayekho uzoyilapha only odokotela abaspecialize ngo-operation ngenkathi futhi beyisebenza nabo bazophazamiseka kodwa babephazamiseka lento abaphazamisayo ngizodila nabo that's it fana noma unomuzi mawumnomzana uyasukuma ulwe nemimoya ezo affect ingane ekhaya kuyaliwa nomoya mawukuthi awazi akufanele ubone ingane yakhe sishawa istroke endlini ubone ingane yakhe isingena kuyidakamizwa ungazi kwenzekeni kuyaliwa nomoya if you don't understand akufanele emsebenzini ubone sewuhlukunyezwa abaphathi akufanele ubone ontangayeni bayasebenza wena usebenzi khona umoya ovimbili kuyaliwa nomoya yilezi zinto lezo engizisebenzayo nje lapha eKing Bhakanza Madam nakumakhanakhanda stone ngomakhanakhanda oil ngisebenza ukulawula imimoya that is why ngithi nana kuzolalelani la mhlawumbe anifuna ukungizwa laba abanenkani ngithi isiphetho sesigulo salomfana mase kuthiwa umfana ulaphekile uyobe engalashangwa inyanga uyobe engalashangwa umbishopi uyobe engalashangwa inkosi yena enithandazayo ngeke yenze foko la uyobe lashwe yini uyobe ehlinziwe uma umndeni walomfana ungizwa into engishoyo kuzomela baqale manje bazame ukuxhumana nami because ngiyayazi ngikhuluma kodwa makukhulana nami othi uzoyilapha akanikwe ithuba qala khona somhleka mangabe sehluleka kodwa umfana yena uzophila umfana izwa ngami kumfana silethe ukuphila phezukwakhe kodwa futhi silethe abantu abazomgolisa mo bethi bayamlapha silethe ingcebo phezukomfana silethe ingcebo phezukomfana silethe ukuphila silethe ingcebo silethe umnqobo akekho umuntu ongalenzi iphutha emhlabeni noma inhlobo yephutha lenza siyalwa ke master awathethelene noma inhloboni show mina uKing Bha wena unyanya futhi ayifoko off ngize ngizovese ngempatha mina kufanele ngakufakela nangusikisi yeke phela baba sidlala abantu umuntu wazi kahle ukuthi kunezinto baba eziphoqayo ukuthi seyidinga attention adokotela uyabona nje makuthiwa ugingqika nemoto manje uthi beke la ingane yaphazamiseka noma ubani ngisho lenyanga othi inzima mayingawa nemoto uzoyifikisile lesibhedlela yindaba lento eyenzeke kuyona ingaphezulu kwesigaba ayisona bengaphuka unyawo lo nyanga othi uyayithanda soyibona seyifaka ukhonkolo seyifaka ukhonkolo ufakelani ukhonkolo it's because nje wakuphuka ithanga sengaphezulu kwesigaba sokunyanga angazi abantu bezwa kanjani mina futhi la ngiyibuze makuthiwa ngikho ngabe njani emhlabeni ngisho ngasuka bani ingakho kuhamba kuhlambe uyabona abantu abakhulu abanemali abane access kuma private doctors wabo abazi ukufika endlini ngisho sekumele bafe abafi fast odokotela bayakwazi ukubamba impilo yomuntu ingaqali ihambe ngemishini nangokuxhakaxhaka nanoma ingane yesinye isigaba tshelwa yimi so nje mina yimi osisigabeni esikhulu sokulapha izinto ezikanje ilumbo liyalapheka ilumbo but lokhu kungaphezulu kuba yilumbo ikhona inyanga engalizama ilumbo enormal lelo lumbo lelo normal yilele sishaya thina within 2 weeks siqede lonke
lele normal elisuke lisaqinile uyabona suke lisaqinile bese kuba nendawo la likhipha khona ubovu sometime la ngathi lisilonjana khona yabo uvela ukhipha wonke udoti ukhiphe kanti inceba lele selivulekile ukhipha udoti bese iyabuyela esimweni lana akusekho normal even worse lento elengayo kumfana ayikho buhlungu ngishanga itanyaza ayikho buhlungu yini ngabhlungu it's because here and there khona ama cells escrotum laba ya enzeni asefile already due to ukunwebeka kwaso ongasekho normal in fact lo mfana leyanto isimenza ukuthi abe umuntu ongathi useba disabled like yingakho even odokotela bangamnika impesheni kodwa wena onelumbe normal ngikuyithola impesheni kodwa lo angayithola impesheni lo ngalento zibuze ukuthi why engathola impesheni lo uma angayithola noma useyitholile if I'm not mistaken angayithola impesheni zibuze why esibhedlela kunikeza impesheni ngento esuka isingalapheka unikwa impesheni ngento ekubonakala kahle ngeke ize isalapheka on normal circumstances kodwa le once kwa lokhuzwe kwabayenziwa operation mina ngagada lento emoya izonotha le information engilethayo iyodwa inkulu iyodwa yokuphila iyodwa information yokulapha abantu abafuna umfana ukumbone nje uyazi bathi kinibhaka umnikelele information ezomsiza uyazi bona bafuna nabantu bafuna elokuqhiqhe enyangeni inyanga lo ifundela kuyena bese izomnikeza imbiza eba ngathi kushuka kanje lokuthiwa phuza imbiza thophuza imbiza ikhona inyanga esile ongathi umuntu enje thophuza imbiza ngoba lento leyana baba iyahlinzwa lento uma uthi lapha ilumbu enormal ulitsetse mase ufaka umuthi osuke uzohambisana nalonto esuke iphethe ngaphakathi osuke uzokwazi ukulwa nalesilwane esizama ukuhlala khona lapha mthange icacise good nange uphumlani esindlovu uthi emva kokusikwa mayben drained izobuyela kusayizwa yes izobuyela mfethu uyabuza yes izobuyela beke basikwa nje babamenza operation properly awusekho umoya lwayo izobe siyabuyela ke bazokhipha lento engaphakathi bazokwazi ukuyikhipha bese be protector inhlamvu leyana. Thank you so much. Ngithanda abantu abanje mina after operation ukhumbuleke baba naze nabo alokhuzana aba specialize ngoku-operator abafani bakhona odokotela aba specialize ngoku-operator isimo esifana nalesi kufana umuntu specialize ngoku-operator umuntu bengabe elokhuzana ebeletha isiza kunaba specialize ngalokho ukuthi wena ukwazi ukuhlinza umuntu ikhanda akusho ukuthi mawugudi kwikhanda ungakufundela ukubelethisa uzobelethisa ukuthi ukwazi ukuhlinza umuntu ukhipha umngcolo khona akusho ukuthi ungakwazi ukuhlinza iscrotum lapha ngikuphi la mina abangibizi ngibhaka for nothing bafethu that is why ngithi asinqobeni ke li bese ngiyabuza ukuthi umuntu ophikisana nami ngoba into engiyishiyo ulala kanjani mase prove ipoint ngoba mzwane kuthiwa lo mfana usindile uyosinda ngoba esenzi operation esibhedlela bayothini laba abanenkani bayothini leli ngaphezulu kwesigaba somuntu ekuthiwa inyanga akuselona ilumbo elinormal lelo mfana afika athi hey ngiphatshiwe lana esihamba xa thiwa ulolu lesisende into nje emamani lokhiyana akusekho normal sekungaphezulu komuntu oyitshela ukuthi uyazi Papa yini bafethu kunenamba entsha engizoyiletha seyizoba u2 inamba khona engizoyiletha enye ngoba like maningi ama calls angenayo khona engizoyiletha nje abafuna umakhanakanda oil abayofona kuyona abafuna umakhanakanda oil nabantu abanomakhanakanda oil leyo number izohlala ilephaketheni ngeke iziye office le u079 ubuye uhlale office wona kodwa le ngizoyiletha not today kodwa isikhona ngizoyiletha ngolosithathu funa ngimemezele before ngenze something yabo ngizoyiletha leyo number mangiyiletha ngiyoyiletha ngokwevideo ngeke ngilethe kuma comment
ngase kuqhamuka umuntu athi nansi inamba engithengiwe yile cha ngiyokwenza ivideo kanje ngiyibize ungayithathi inamba onikwa kuma comment iscamless ngiyomemeza kanje ngithi 064 ngiyisho ngiyomemeza kanje ngizolo sithathu ngiyiletha because abantu abanomakhanda oil they must be treated with care. Abantu abafuna umakhanda oil they must be also treated because isabela lapha ya eking bhakanza amadam angifuni ukuqula amacala angenasidingo kube ngazuthi abantu angibanike special care abasidingayo lapha edamini angifuni nje yabo phela nathi sibuye sikwazi ukukholwa into order ngendlela yakho ingakho nje ngingafani nabo kodwa ngiphila nabo so nje ngizoyiletha leyo number abantu ababe ready uthi ngolosithathu mase ngenza live bangikhumbuze inamba nje ngiyoyiletha ngiyoyimemezela la kuyimemezela la papa yini ngithanda bize ngithande naba ngangithandi ngithande bize ngithande ngisho wonke ama YouTubers nawo wonke ama content creator nawo wonke ama influencers nabo bonke abama presenters la ungasho khona ngibathanda ukubhubha papa yini ngisawasebenza manje ngisawasebenza kuyimanje nje kuhlinzwa isikaphu lapha ukuphi ngibhaka la ngisemakhanda ngikhona nje ngisemakhanda dem athi ngiphume ngimkhombisa kancane athi ngonikhombisa ngisemakhanda dem ngikhona la niyabona ukuthi ngikhona niyabona ukuthi ngikhona funeka abantu abazongitshela ibusiness special semakhanda dem papa yini